Zwakala ilizwi ekushoneni kwelanga lensimini yaseYideni ekushoneni kwelanga ensimini yaseYideni ekushoneni kwelanga asebenze kwelanga Ayibongwe inkosi. Manazaretha amahle enkosini, ngiyabonga kakhulu. Uma sengibona nje nokudididi kuza kwethu, sengibona ukuthi hhayi, ithuba selingigejile, ngoba sengibuye ngalithola. Ngithi makabonge ophezulu. Bathandeka enkosini, ngiyabonga kakhulu ngalolu suku lolu. Uma ngiguqile kule ndawo, suke ngikhumbula indoda engizalayo uMveli, indoda yayinesibindi, ikuthanda lokukholwa. Ngithi namhlanje uma ngadlulwa lelo thuba lokuba ngingaphefumuli noma kanye, ngeke ngakuthola ukulala ebusuku. Ngathi ubaba kanti umthothongo umfundisi, ngithi hambe esontweni yokwenzani? Bathandeka enkosini, inhliziyo yami ibuhlungu uma ngizwa uThixo phambi kwethu ethi asimthandi, ethi abanye bamthanda. Inhliziyo yami iba buhlungu uma ngizwa ukukhuluma kunje. Bathandwa enkosini, namhlanje nasikhuluma ngokuzalwa kwalobo mNazarethe. Namhlanje lokuqhubeka njalo kuya phambili, njengoba esho uzakwethu, ethi yasho njalo inyanga yezulu, akusaye emuva, kuya phambili. Ngizobuyela endaweni yakithi, ngibe sengihlala phansi kwelakithi kweColokolo. Umqali wendlela efika nethuluzi lonke phelele, uthi mesuka phezulu ethembe ezinhle, eza phansi lemthwalume ekhaya bomame, uwelela phesheya othandweni, ufice amadoda ayizingunguluzi laphana emzini wakacele, ehlezi esihlibhini. Ufike ahlala khona, aphumula, ayambuka lamadoda akacela, azi ukuthi ubani lona owabukayo. Uyahlala isikhathi eside, usethi kule madoda akacele, "Madoda, ngicela ukubuza ukuthi uma phakathi kwenu yini lesilwane lesinuka kakhulu sinephunga elimbi, idaka?" Uthi uma kungena idaka emzini wendoda, kwenziwa njani? Le ingunguluzi zambuka uShembe, zangazi ukuthi uzophendula ithini. Yasuka indlondlomsa, yanqamula, yashona phansi efafa lapha ngizalwa khona. Abazange benze lutho abantu bakwacele, kodwa namhlanje lapho la ehlezi khona esihlibhini kukhona ithempeli afika ubaba walisungula la ndawo. Namhlanje yena inethempeli khona, kodwa kulo muzi lapha lamadoda ehlezi esihlibhini akukho lutho khona, akukho ngisho kumfana ukuthi kaqhamuka kuyadlula. Bese kuthi enhliziyweni yami, kungoba abazange bamxoshise ngalutho omdala wensuku. Ngike ngithi-ke lokho-ke kuyingcabha kuwona amadoda akacele, kepha kulowa muzi wakacele amukho umuntu owumfana othi uyakhula abe indoda. Bangcwele, ngiyabonga. Ngithi inkosi mayibusise izwe enilizwile.